Isigcawu sesishiyagalombili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Zibuya inhlazane, abafana bamatasa egcekeni bayayaluza nakho sekuyisikhathi sokusenga kanti namankonyana aselokhu ekhala umlibe. UZolile uhlezi yedwa elawini lamantombazane, phambi kwakhe kukhona iy'ncwadi ezintsha azoyisebenzisa ebangeni lesishiyagalolunye lelazolenza kulo nyaka. Naye uMatasa ufaka imihlobiso ney'thombe ey'nhlobonhlobo aphinde azembese ngephepha elizokwenza zingasheshe ziguge. Wenza lokhu nje uyacula, uyabona nje ukuthi ukude ngomcabango. Ngesikade asukume, athathe umshanelo ngasemnyango, aqonde emsamo ey'ntungweni zendlu, afika ashaya umfuqulu wey'ncwadi owawuboshwe ngesihlilingi, wasushuthe kwaphezulu ngenhloso yokuthi iy'ngane nabanye bengafinyeleli kuwo. Uthe ungawa uZolile uqoqe, aqale ebuka futhi efunda iy'ncwadi ngazodwana. Ubuya mamatheka uma ekhumbula izenzeko nezehlakalo ezalandelwa ukubhalwa kwaleyo naleyo ncwadi. Ezinye zibuye zimbangela umunyu ayithuke sebibitheka nje enganakile. Kusenjalo akhange ngenye yey'nkondlo umazwi akhe ayembhalele zona ehambe ibe nesigaba esithi njengengede yehlanze uthando lwakho lwangelamela phakathi nodukathole womeno namahlathi okungazi. Ngalulandela ngifuna ngifufutheka kanti lungiholela ojwini lwezinyosi engaliphuza amaqede ngancama, nganquma, ngahlonza, ngafunga, ngagomela. Lo kuza kuba nguye kuphela. Kuza kuba nguye kuphela oyothokozisa umphefumulo wami. Uye engizomabela amaphupho ami, naye ngehlukaniselana imicebo yami, abe indlalifa yeminotho yonke yami. Wayesecwebe iy'nyembezi uZolile ngesikhathi efika esigabeni esasithi kulo mhlaba omagada ahlabayo sihamba siphonseka kwezindi isele nezigodi, siwazivuka sifunde emaphutheni ethu. Sengikwakhile kweyami inhliziyo, akukho phutha engiyolenza ngawe ngiyosakhela isigodlo sami kuso njengenkosi engiyophila kuso njengendlovukazi oyocanaza. Kube sengazuthi uZolile uyambona umazwi wakhe emphambi kwakhe esho lamazwi, asho enganakile. Oh kazi mntakwethu, usawafihlile yini lamazwi enhlizweni yakho? Kazi usayikhumbula yini izethembiso wazenza kumina nakuwena uqobo lwakho? Lwalehla ngesihlathi esisodwa unyembezi ngesikhathi ecabanga ukuthi ngabe kungcono ukuba isithandwa sakhe besilapha eyibuzela mathupha lemibuzo. Inhliziyo yakhe yayinomunyu ngokuthi kuze kube yimanje akukafiki incwadi nje evele eThekwini imazisa ngempilo umazwi akhe ayiphilayo koludumayo. Abuye ayiduduze ngokuthi-ke kodwa kwakusesekuseni ukuthi usengalindela incwadi lingakapheli ngisho nesonto elilodwa leli umazwi akhe ehambile. Phela ngenxa yesimo somnotho abantu abenyukayo ukuza ngapha eshowe ababaningi kangako kuze kube ukuthi kuphela inyanga. Futhi-ke njengoba kuwumasingana nje, iningi labantu imali liyiqedele ekukhisimuzi noncibijane kugujwa imigidi eyahlukahlukene. Umthobe lomcabango azamamatheke kancane mecabanga ukuthi mhlawumbe umazwi wakhe kudala nje wayibhala incwadi, indaba nje sekuwumuntu azoyiphathisa yena. Kusenjalo kungena udadewabo omncane kamazwi wakhe uThabile. Babe sabingelelene nje, uThabile esathi ufaka isandla ephaketheni ngesikhathi ephazanyiswa ukungena kukadadewabo omdala kaZolile uqhamukile. Ashesha abuyise isandla avume enqekuzisa ikhanda ngesikhathi uqhamukile bingelela ehlala phansi eqhubeka nenkulumo. Dadewethu, ngisuka kumama lapha endlini yangenhla.
uyayiqhenya kakhulu ngendlela yokuzihlonipha nokuziphatha oyiphilayo. Uzacacamba ihlathi mesethi uyifuna iphelele la kuwena. Ngimthembisile-ke nami ukuthi njengomuntu onikeza ukubheka amantombazane onke esigodi salapha Embo, ngithokoze kakhulu ngohlobo lwentombi okhulu yiyona. Kanti-ke nabangani nje onabo, akusilona lolu uhlobo lwabangani oluphungwa ney'thebe. Abheke ngakuthabile. Mampela, ngiyethemba nidudane ngezinto eziphuma endleleni. Kimina nibukeka njengamantombazane asiqoqile isimilo. Ayaluzisa amehlo kubo bobabili. Ngiyethembiseni ukuthi niyoyihlonipha imiyalo yodadewenu abadala, ngoba yibona ababekwe njengabazwa imiyalelo okuyiyona ndlela okufanele nihambe. Siyethembisa dadewethu. uZolile noThabile bebheke phansi ngabahlonyana. Kudlula ingelosi. Zolile, mina nomama sivumelene ngokuthi sewukhulile manje. Futhi ke ngeke sathuka nje ngisho nobaba uma ngabe kungafika abantu bemesangweni la ekhaya. Sengisho phela bazocela isihlobo esihle. Sengisho ukuthi ke ntokazi yakwethu ungalokhu uyibhonqa, uyivalela uma inhliziyo isikwehlula. Usinikeze ucu usihambisa impahla thina esokeni. Kodwa hayi. Sengazi ukuthi uMango uyewukela kuleli ibhungu lababiyele belile apha emalangeni. Kukhona into ethi mangithi thatha falaza. Asho lamazwi uqhamukile emsinga sakumtshontsha efuna ukumfunda umqondo ngalesi sesheli sakhe esesibonakala njalo kulamalanga. Kanti-ke nokuvama kwakhe njalo kulezi insuku kunginikeza umqondo ukuthi likhona ithemba olinikeza lo mfukazi Zolile emsinga. Aqwebula amehlo uThabile samuntu othukayo ukuzwa lezi indaba. Maqeda valelise engasayikhiphanga nento abethu uyikhiphe ephaketheni. Ibe buhlungu inhliziyo kuZolile. Aluba lubeke-ke manje kuthi makaphuma alandela uThabile, kodwa kucaca ukuthi akulula aphume njengoba nodadewabo esemcefezela ngalomfana wakhona nje. Kanti-ke nami ngimqaphelile lo mfokazi ukuthi yize noma engasuthi, kodwa futhi akalambi. Khuluma ke Zolile. Angifuni ngigugele insisheni. Futhi uma ungake engake akhomba ukuthatha lo mfokazi, kungasiza ubaba nasendakweni nasendlekweni zesikole ngoba phela sesingakukhipha ngisho nasesikoleni nakho sezoba usuthola umendo phela. Useyabitoza uZolile manje, kodwa akaqhume into ukuthela. Phela uqhamukile ufike ngesikhathi nje sethi uyayithola incwadi evela kumazwi akhe. Kanti nale nsambatheka yendaba ayixoxa nje yena uZolile akayinake nakuyinaka. Usebanjwe nje inhlonipho yokwazisa udadewabo omdala. Dadewethu, ungangizwa kabi. Nginamaphupho ngempilo yami. Nginezifiso ezinkulu ngekusasa lami. Ngisemncane kakhulu ukuthi ngingajaha umendo kulamadoda namhlanje. Sonke sazi ukuthi afika kuthembisa izulu nomhlaba ngoba efuna uvuma. Emveni kwalokho acela isihlobo esihle ahambe abantu ababuyayo. Kini kulinda undendende kanti umuntu usewayitholela umfazi wamahala edolobheni. Ayibambe la esefuna ukwenza isibonelo ngaye yena dadewabo lo sekuyiminyaka acelwa kodwa namhlanje abakaze babuye labo bakhonga. Ngeke nje ngengilunga dadewethu. Uqhamukile ehlisa umoya ephoxeka. Ngiyakuzwa Khizi. Futhi kokuningi ngiyavumelana nawe. Kodwa ke ngunezi uzovuma nawe uma ngithi awafana amadoda la ngaphandle. Uqinisa impela dadewethu, awefani. Kodwa ke futhi awabhaliwe nalawo alungile. Kanjalo awanaliphawu nalawo azogila. Yikho-ke nje kuyiselihle ukuthi mina ngibhekelele ikusasa lami ukuze ukuthi uma ngenza izinqumo ezingalunganga kwabesilisa engiyothandana nabo ngikwazi ukuba nento engiyowela kuyo uma sebengishintshela. Imfundo ke dadewethu iyona into engisayibona njengesisekelo sekusasa lami mina kwamanje. Ngenkulu nje inhlonipho ukhabazela. Ngizocela siyiyeke le ndaba ukuze nami ngikwazi ukuqedela lo msebenzi engiwenza lapha. Eshe dade elinye lamabhuku akhe efaka isithombe segeza lensizwe yayibhince yayikazela ngemisiko yesintu sase-Afrika. Kodwa umbona nje ukuthi ebusweni unengekile futhi akasafunda ukukhuluma ngale ndaba. Ngaphambi kokuba ngiphume Zolile,
kukhona engizofuna ukuthi kuyibheke dadewethu. Baningi abesifazana abafuna umendo la ngaphandle futhi abangeke bawuyeka uma sebewubona. Ngifuna uhlakanipheke Khize. Ungadedeli inhlanhla oyiphiwa izinyanya namathonga kinembo ihambe ngoba ngalokho uyoyisola mntakamama. Angiphiki ukuthi imfundo ibalekile kodwa yizi iqala kunesibusiso somendo somuzi ngawo nawe oyoshiyela igama. Uqhamukile eshephume ehambe engasavalelisanga ubona nje ukuthi mephula umoya lenkulumo kaZolile. uZolile athi ngaqaphela ukuthi usephuma impela nje ajikijele ibhukwana leli lapha phansi aphume gijima eyogudla isibaya ashone phansi emfuleni enyuke njalo ngendlela ebheke kwamazwi akhe. Phela inhliziyo yakhe selokhu ihleli kule yancwadi ebikhishwa uThabile. Afika ngaphandle alinde ozophuma. Njengoba lilodwa nje isango lokungena kwamazwi akhe lidlule emqubeni weinkomo lo yena ngaweqi amalokhe yaluza elubalubeka.